ave uba mnandi ukuhlangana nomndeni uma kukhona umcimbi noma nje uma ukuthi kukhona mhlampe isifo-ke ekuyiyona njwayelo. Kodwa kuyenzeka ukuthi uy'buze nje ukuthi lo wakithi lo wenzani yakhe impilo, ubhizinani, yini engamsiza ngayo mina ngoba phela kubalulekile ukuthi siye sikubuze lokho. Owakithi uyambona ukuthi wena ngathi impela nje awuzwa lutho nje okusatohwana nje, uyazi nawe ukuthi uthwele kanzima kodwa awubuzi. Kumele ukuyixake, kumele ukubuze ukuthi kwenzakalani, uyi-avail-e yabo, azi ukuthi uma ukuthi uyakubuza uyalidinga usizo kuwena khona usizo ongamupha lona, angabi ukuthi